Uminenhle Mjali oneminyaka engama-22 watholakala ebulewe isidumbu sakhe sinezinkomba zokunukubezwa ngokocansi ngenyanga eyidlule. Umsolwa kulokhu owabe eyisoka lakhe. Umama kaMinenhle uthi umsolwa akabonisanga ngisho ukuzisola ngesikhathi evela enkantolo. There was no way in whatever he was saying in our conversation where he said he is sorry. He was not remorseful. It was just a normal meeting where he meets his in-law, do you understand? It was like, yeah, you should be Minentle's mom. And that time, I was broken. Izinhlangano ezilwa nokuhlukunyezwa kwabesifazane namhlanje zibambe imashi yokulisana nalokhu zithi sekwanele. We won't tolerate this here, and that we do care. We care deeply for Minentle and her family and for all the other women that might experience this. Zikholwa ukuthi kunenkinga enkulu yezidakamizwa eMidrand nesiholele ekutheni izenyuke izigameko zodlame oluyamene nobulili. There is a drug problem in Midrand, and that has far-reaching consequences. It amplifies GBV, it amplifies violence. Ngokusho komndeni uMinenhle ube ingane ebinentshisekelo yesikole. Umuntu ebezithulele ngomuntu ebefocus like esikolweni bengumuntu ohalula usibona something ngenimini. Bane abasolwa abahamba inkantolo kumanje ngecala lokubulala uMinenhle.